Singomakhanya sithi ake sishaye isigxivizo lana enkulumweni kaNgizwe Mchunu la khona ebekhuza umhlola ebabaza ekhuza ichilo, ekhuza amanyala enziwa ilamasimba lawa ekuthiwa zitabane, inkonkoni, ongqingili, imsuniyonina. Ngizoshaya isigxivizo ke lapho njengomfo kaMakhanya, ngizothi uqinisile impela uNgizwe Mchunu. Nina itabane, nina inkonkoni, niyala abuse ithuba, niya niya abuse ugap, niyas abuse ispace sokuthi sikwazi ukunamukela, sokuthi sikwazi ukunitreat njengabantu emphakathini. Niyal abuse nina lelo thuba lelo, nisikhwele emakhanda, niyadlulela nina. Nina neqa u red line, aniwazi u red line nina itabane, msunyonyoko, amasimba lento eniyenzayo nina zinsha. UZulu evele eguqe phansi ngamadolo, ehlaselwe ubuweak be leadership yakhe, njengoba uZulu kumanje nje eholwa ubuholi obuntekenteke, obuweak. Niyangena nani zinkonkoni, msunyonyoko, nizokwenza isizwe sibe weak ngalobutabane benu, ngalobunkonkoni benu. Niyangena manjena nizolokotha, nizothinta amagugu esizwe, nizothinta izembatho zesizwe, nizozi abuse, nizokorobha ngazo, nizodlala ngemvunulo yesizwe, nizokwenza amanyala, nizokwenza amasimba ngemvunulo yethu. Amasimba lento eniyenzayo. Singamanguni thina kwaNguni, ayikho into ekuthiwa inkonkoni, asikho isitabane kwaNguni. Kodwa ngoba sise South Africa eliphila ngenqubomgomo yomthetho sisekelo walelizwe ngaphansi kukahulumeni, sibe convinced by uhulumeni, sakwazi ukuphila nani emphakathini, saligwinya itshe, sanamkela, sathi sizodla noma kubaba. Kuyababa kona, kodwa sivumile siyisizwe sikaZulu. Niyazi nani ukuthi isizwe sikaZulu isizwe senhlonipho, isizwe siclean, sihlanzekile, kodwa nina niyasingcolisa ngalamasimba enu okuphetulana imdidi. Lapho seniyasuka manjena nizothatha izembatho zesizwe, nizothatha ubukhosi besizwe, ngoba imvunulo iwubukhosi besizwe. Imvunulo yizembatho, iyisigqoko sesizwe imvunulo. Nizoyithatha nina, nizokwenza amanyala, nizoyinyela, nizokwenza uthuvi. Amasimba lawo eniwenzayo, ilebe leli enilenzayo, kusho thina singomakhanya. Amasimba, anikwazi nina, ni right, nigqoke ingubo zabafazi. Anikwazi manjena ukuthi nina seniya adapta manjena, senijump i-red line, senigumula ingubo zabafazi manje, seningena kwimvunulo, seningena kuyisembatho sesizwe, seningena kuyisembatho sesizwe manje nina, senenza amanyala ngengubo yesizwe. Amasimba leyo nto eniyenzayo. Ngeke inikhuzi leadership yesizwe ngoba intekenteke, iweak kwayiyona, iwumsunu nje. Ngeke izinikhuzi leadership yesizwe ngoba intekenteke. Nikhuzwa yithina ke manje. Amasimba lento eniyenzayo, fuseke indaba yenu, kade niyasitakelwa zinja.